Lokhu yikukhala komfana okhulela amaphupho. Amaphupho ami seshabalele. Ikusasa lami lidliwe izolo. Izitha zami zenza umcimbi omkhulu zejabule ngoba mina ngiyisehluleki sempilo. Ingubo zimazi ngezinyembezi zabazali bami bakhala ubusuku nemini bengicelela kophezulu ukuthi nami izinto zami zihlangane. Wadlala ngami umhlaba lenhlupho zawo. Usuku nosuku luncindezela phansi lungikhumbuza ukuthi mina vele angiyilutho. Ngolunye usuku umfowethu uyasondela duze nami uyangithola zizehlela zodwa ngashayiwe. Maye ngibuza ukuthi ngikhalelani ngathi mfowethu lokhu engibhekane nakho kukhulu ukudlula mina. Angazi ukuthi uJehova usangigcineleni kulo mhlaba okhohlakele. Akawuthathi umphefumulo wami ngoba mina ngikhathele ngokuphila lana. Wathatha ithawula wangisula izinyembezi. Wathi musa ukukhala, ngolunye usuku naye izinto zakho zizohambela kahle. Lapho uma seziwuhambela kahle uma ubheke emuva lapho obuya khona, lokho kuzokwenza ube liqhawe lempilo. Ngumlalazi imbongi yamathemba.